Nonhliziyo. Bizo lokuqala lokuhlakanipha kwami. Bizela bizwa zenyanga yezulu emabusheni ami. Ngidonsa kusa nkanyezi yokuqala yokukhanya kwami. Themba elihle lamathemba ezolo nengomuso. Nguwe ngempela yini lwaba inhlansi yokuqala emva kwezimvula zikaNowa? Wena wanisela ngothando ensimini yasemlanjeni. Injabulo engiyithola kuwe isivuno saphakade nonhliziyo. Uyimpumelelo yamaphupha ezinkulungwane ngikuboniswa ngikwakha ngikudweba ngamehlo omqondo. Obacwayimbane ngiyabazi mina ngingufakazi. Ngizula ngiwa ngivuka ngisithuntutha ngikhala ngifuna unonhliziyo ngisizeni ngifuna unonhliziyo wavela walalela wezwakala sakheleza komoya opholile lase liyaya ngomtsha wendoda amathunzi esezimboza lezintaba igazi laphola umzimba wathoba izindlebe zagxila zalalela ngakuzwa ubemeza sabuqamama umgogodla wasabela sakuhlasimula Uvalo olungeqi isibili nanguya unonhliziyo ungifumene wasondela wangimanga ungibuza yonke leminyaka bengicashephi bengikufuna nawe ungifuna ekugcineni ngakufumana ekugcineni wangifumana ngimdwayedwake ameva kudala engihlaba ngihlikihla ngidlulela phambili ngiwa ngivuka ngimanikiniki Imnjunja ngemumva ngisayipholisa ngiyathemba uzongamukela. Phambili angisaqhubeki kuwe ngithola ikhaya angisabambeki. Nonhliziyo khaya lami lesibili lokufihla ubuze bami ngiyakhuleka ngivulela amasango ngene ngaphakathi lakho uma ngena ngeke. Kawubhala inkondlo ndoda.